Matthew 13 verse 1. NgokukaMatewu weshumi nantathu ngalolo suku uJesu waphuma endlini wahlala phansi ngasolwandle kwase kubuthana kuye izixuku eziningi. Waze wangena emkhunjini wahlala phansi, uquqaba lonke lumi ogwini, wakhuluma kubo kuningi ngemifanekiso, wathi, "Bhekani, kwaphuma umhlwanyeli ukuyohlwanyela. Ekuhlwanyeleni kwakhe, enye imbewu yawela ingasendleleni, kwafika izinyoni zayidla zayiqeda. Kepha enye yawela edwaleni, lapho yayingenanhlabathi omningi khona. Yamila masinyane ngokuba ingenanhlabathi ojulileyo, kodwa seliphumile ilanga, yahwamuka, nangokuba ingenampande yabuna. Kepha enye yawela emeveni, ameva akhula ayiminyanisa. Kepha enye yawela emhlabathini omuhle, yathela isithelo, enye ngekhulu, enye ngama60, enye ngama30. Onezindlebe makezwe." Kwase kufika abafundi bakhe bathi kuye, "Ukhulumelani kubo ngemifanekiso na?" Waphendula-ke wathi kubo, "Nina niphiwe ukwazi izimfihlakalo zombuso wezulu, kodwa bona kabaphiwanga. Ngokuba yilowo nalowo onakho uyakuphiwa kuvame, kodwa lowo ongenakho uyakwamukwa nalokho anakho. Kungalokhu ngikhuluma kubo ngemifanekiso, ngokuba noma bebona kababoni, noma bezwa kabezwa, kabaqondi. Kugcwaliseka kubo isiprofetho sika-Isaka sokuthi, ngokuzwa niyakuzwa, ningaze neqonda, ngokubona niyakubona, ningaze naboniswa. Ngokuba inhliziyo yalesi sizwe isiyalukhuni, bezwa kanzima ngezindlebe, amehlo abo bawacimezile, funa mhlawumbe babone ngamehlo, bezwe ngezindlebe, baqonde ngenhliziyo, baphenduke ngibaphulukise. Kodwa abusisiwe amehlo enu lokhu ebona, nezindlebe zenu lokhu zizwa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, baningi abaprofethi nabalungileyo ababefisa ukubona enikubonayo abakubonanga, nokuzwa enikuzwayo abakuzwanga. Izwani-ke nina umfanekiso womhlwanyeli. Yilowo nalowo olizwa izwi lombuso engaliqondi, ufikelwa ngomubi ohlwitha ukuhlwanyela enhliziyweni yakhe. Yilowo ohlwanyele ngasendleleni, ohlwanyele edwaleni, nguye olizwa izwi alamukele masinyane ngokuthokoza. Kepha kunampande phakathi kwakhe, kodwa uhlala isikhashana nje, kuthi sekuvele ukuhlupheka nokuzingelwa ngenxa yezwi akhubeke masinyane. Futhi-ke ohlwanyela emeveni nguye olizwa izwi, kepha iminako yalesi sikhathi nokukhohlisa kwengcebo kuminyanisa izwi, abe ngongatheliyo. Kepha ohlwanyelwe emhlabathini omuhle nguye olizwa izwi aliqonde, athele impela isithelo, omunye aveze ngekhulu, omunye ngama60, omunye ngama30. Omunye umfanekiso wawubeka kubo, wathi, "Umbuso wezulu ufuniswa nomuntu owahlwanyela imbewu enhle ensimini yakhe. Kepha abantu besalele, kwafika isitha sakhe sahlwanyela ukhula phakathi kwamabele, samuka. Kwathi ukuba likhule ikhaba, kuthele isithelo, khona kwabonakala nothuli. Kwase kufika izisebenzi zomnumzane, zathi kuye, 'Nkosi, awuhlwanyelanga imbewu enhle ensimini yakho na? Pho ilutholephi ukhula na?' Wathi kuzo, 'Lokhu kwenziwe ngumuntu oyisitha.' Izisebenzi zathi kuye, 'Uthanda ukuba siye ukulubutha na?' Kodwa wathi, 'Qha, futhi nithi nxa nibuthana ukhula, nisiphule amabele kanye nalo. Yekani kukhule kokubili ndawonye kuze kuvunwe. Ngesikhathi sokuvuna ngiyakuthi kwabavunayo, buthani kuqala ukhula, nilubophe izinyanda ukuba lushiswe, nibuthele amabele engotsheni yami.' Omunye umfanekiso wawubeka kubo, wathi, 'Umbuso wezulu ufana nenhlamvu yesinaphi ayisithatha umuntu, wayihlwanyela ensimini yakhe. Yona kambe incinyane kunazo zonke izimbewu, kepha
uma isikhulile inkulu kunezilimo iba ngumuthi kuze kufike izinyoni zezulu zakhele emagatsheni. Nawo wabatshela omunye umfanekiso wathi, umbuso wezulu ufana nemvubelo ayithatha owesifazane wayifaka ezilinganisweni ezintathu zempuphu kwaze kwabila konke lokho uJesu wakukhuluma ezigxokwini ngemifanekiso. Ngaphandle komfanekiso kakhulumanga lutho kubo ukuze kugcwaliseke okwakhulunywa ngumprofethi. Ngizakuvula umlomo wami ngemifanekiso ngiphimisele okufihlakeleyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Khona wazishiya izixuku weza endlini, basondela kuye abafundi bakhe bathi, sichasisele umfanekiso wokhula ensimini. Wayesephendula ethi kubo, ohlwanyela imbewu enhle yindodana yomuntu, insimu yizwe, imbewu enhle yibo ngabantwana bombuso, kodwa ukhula ngabantwana bomubi. Kepha isitha esiluhlwanyelayo nguSathane. Ukuvuna kungukuphela kwezwe, nabavuni yizingelosi. Ngakho-ke, njengokuba ukhula luyabuthwa lushiswe emlilweni, kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe. INdodana yoMuntu iyakuthuma izingelosi zayo zibuthe zikhiphe embusweni wayo konke okukhubekisayo nabenza okubi, zibaphonse eziko lomlilo. Lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Khona abalungileyo bayakukhanya njengelanga ebusweni kaYise wabo onezindlebe makezwe. Umbuso wezulu ufana nengcebo efihlwe ensimini, yafunyanwa ngumuntu, wayithukusa ngokuthokoza kwakhe. Uyahamba athengise ngakho konke anakho, athenge leyo nsimu. Futhi umbuso wezulu ufana nomthengi ofuna amaparele amahle esifilemoni. Iparele linye elinemanani elikhulu waya wathengisa ngakho konke anakho walithenga. Futhi umbuso wezulu ufana nenetha elaphonswa olwandle, lihlanganisa zonke izinhlobo. Lithe seligcwala, balidonsela ogwini, bahlala phansi babuthela ezinhle ezitsheni, kepha ezimbi bazilahla. Kuyakuba njalo ekupheleni kwezwe. Kuyakuphuma izingelosi zakuhlakanise ababi nabalungileyo, zibaphonse eziko lomlilo. Lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Nikuqondile konke lokhu na? Bathi kuye, yebo. Wayesethi kubo, ngakho-ke yilowo nalowo mbhali ofundisela umbuso wezulu ufana nomuntu umnumzane okhipha engcebeni yakhe okusha nokudala. Kwathi uJesu eseqedile leyo mifanekiso, wamuka lapho Sefikile emzini wakubo, wabafundisa esinagogeni labo, baze bamangala, bathi, lo ukuthathaphi lokhu kuhlakanipha nalawa mandla na? lo kasiyo indodana yombazi na? Unina kathiwa uMariya, nabafowabo asathi oJakobe noJosefa noSimoni noJuda na? Naodadewabo abakho yini bonke laba kithi na? Pho lo ukuthathaphi konke lokhu na? Bakhubeka ngaye. Kepha uJesu wathi kubo, umprofethi kadelelwa ngaphandle kwasezweni lokuba nasendlini yakwabo. Akenzanga lapho imisebenzi eminingi yamandla ngenxa